Moja Katoreke Mekotela bafethu ngolayina kapteni, uzothandaza uze uguga amadolo kapteni, uzushelwe yize uzohlaba kuze kugobe imese izibe ebuthuntu kapteni. Lento ayisalele edlozini, ayisekho kumdali. Yonke inombolo zakho zimhlophe eqondile, isilele kuwena manje. I-discipline, attitude kuphela, ukwazi ukuxhumana nabantu, ukwazi ukukhuluma nabanye abantu, ukwazi ukuhlonipha abanye abantu, hlonipha nombani, hlonipha omncane, hlonipha omdala. Uzobona unyaka uzoqala kanjani kapteni. Ungalokhu uyigoqa yabo leshandisi yakho ukuthi wena ukwazi nje ukuncenga. Mina nje angikwazi ukuncenga omunye umuntu, ngeke ngilokhu ngincengana nosibanibani. Iy'nombolo zakho ibanjwa leyo nombolo, i-attitude kuphela ile yancenga. Uma ngikubingelela ngikubuza ukuhamba kanjani, uthi uyancenga, kodwa awukwazi ukuncenga, kusho wena ngomlomo wakho. Ubhizi usitshela ngekhanda lakini, awuhlali ngisho kini, uhlala eflethini, uhlala emqashweni, akukhona kini la ikhanda lakini uzolenza kini. Inkinga yakho wena unokufunza abantu bakini abangaphumeleli. Phela mina ngifunza u-anti, ngifunza umalume, akanakubakho umalume wakho, kumele kakujabulise lokho. Shintsha umuntu omfunzile, usangayishintshela. Kwathiwa kini ufunza usibanibani wena, kwakushintsha lokho. Phikisana nabanye abantu, uzobona impilo izoqhubeka, usuzoba na-35. Iy'nombolo zakho zimhlophe iqondile, azi into ekushayayo. Awukwazi ukusebenzisana nabanye abantu, awukwazi ukuxhumana nabanye abantu, uyakhompitha kakhulu empilweni, ulwa nabantu efangabe usebenza nabo, ufuna ukugcwalisela bona, kanti mangase nihlangane ningagcwaliselana ngolwazi, nichubelane. Hhayi lento yakho ufuna ukubonakala wedwa, umile uphume wedwa, ufuna ukuba ibhiliyone ngonyaka owodwa, awukwazi ukwenza lokho. Xhumana nabanye abantu, nisebenzisane, nibambisane, uzobona impilo izoqhubeka. Musa ukwenza izinto zabangani bakho, yenza iy'nto zakho. Akuwena ofuna ukuyokwenza i-engineering, umngane wakho obuwenza nawe umatric ofuna ukuyokwenza i-engineering, wena awukho nswempu, uyazi ufuna ukwenzani wena, uyazi ukuthi u-good game. Inkinga yakho ulalela amaphupho omunye umuntu, usuphila isikhathi eside ulalela ney'mpilo zabanye abantu, ukhohliwe yakho. Mhlawumbe kube ngabe kade waphumelela, inkinga yakho uchase i-dream yamngane yakho, uthatha kude i-dream yamngane yakho, ayikho kuwena, akuyona eyakho. Ubona kuphumelela njalo, akuyona eyakho, eyakhe, landela eyakho, musuke uyigoqa. Ukuthi ngithenga amakhwata amawu-3 mina this year, akuhlangani nawe lokho. Wena mhlawumbe u-afford i-10 okwamanje, it's where you stand. Yonke achievement kuwena uma uqala kancane kancane i-achievement, musa ukuhubha ama-achievement abanye abantu nawakho. Ukwenza ilayisensi unyaka wonke akuyona achievement leyo kapteni, ungayigoqa, ungayididisi. Ilayisensi efana ne-ID, into ekumele ube nayo, i-basic. Musa ukusigoqa uthi wenza i-gap year, uzofunda next year, ayikho into enjalo, uyayibambezela empilweni. Uzobe u-17, maningi amarazi enza lento oyenzayo, ahamba osebenza ka-Checkers, abo-supervisor, ako-Checkers iy'mpilo zawo zonke. Manje uzoba nenkinga, hlukane ulandela amaphupho abantu, ulandele amaphupho akho. Impilo iyancenga, iqala kancane, usamncane. Uma ukuthi unephupho lokuba businessman, ngeke uqhamuke usu-own usibalo, usu-own i-KFC nje. Qala kancane, sizobona ngetafula lakho, sizobona ngedidizwe lakho. Phanta, ungajahi, awukhompiti namuntu, wedwa unesikhathi sonke kapteni, ungayigoqi impilo, kuyancenga. Le attitude yokuthi wena ukwazi ukuncenga abantu nani nani izokulimaza, yoze uye ndawo empilweni. Siyancenga, usibona siphefumula nje, sincenga abanye abantu, abazi abanye abantu. Kunomuntu ekumele kuxhophe empilweni, ungambambi ngisho kuthiwa uyazi ukuthi lo 17 uyangixhopha, ubheke phansi, cause lo 17 uyibheli yakho kubo bonke ongqebe bakho, uyena okuphresela ongqebe. Wena uzosuka umbambe ukuthi uyakuxhopha, kanti awukakababoni abantu abamoja kumele uxhumane nabo basemashini. Miyeke uxhumanise nabantu abamoja, mase uxhumene nabantu abamoja, usungambamba ukuthi uyamxhopha, awukuzondi futhi awumzondeli ukuthi uyakuxhopha, uyena okubeke la ukhona. Kumele umbongele lokho ukuthi uba ungixhophanga ngaba ngivulekanga amehlo. Uphinde umbhekelele umuntu owakudalela unangampela-ke futhi uhlala umqalaza ngolayini kapteni. Qala manje uyifake, uxhumane nabantu, uyazazi ukuthi wena u-good kid. Usufuna ukuya evasithi nge-3, uyazi ukuthi wena u-good kid, awukho good evasithi, uthanda umsebenzi wezandla, hambe efithi, akuyona i-flop leyo. Uzobamba emashini, mase kumashithane uzobona ukuthi wawungaginqi. Uma uncane ugesi, hamba oshaya ugesi. Uma uncane i-plumbing, hamba oshaya i-plumbing. Bancane abantu abenza i-plumbing abangangathi, baningi abantu abenza i-medicine abangangathi. Abenza i-plumbing, ungavula inkampani yakho i-plumbing, wonke ama-hospital ney'kole zangakini zizoplamba wena ngolayini wakho, ngoba ulayithile wena, usitayithanda uxhumana nabantu, uxhumane nabantu abanye, abazi abanye abantu. Inombolo zakho zibe mhlophe khona, ukuthi moja ayikho ngaphansi afini konke. Profit uqalile unyaka, usaqala manje unyaka bafethu, usawushisa lo gwayi, singakubambile sesikoteni, uthi awubhemile sewukhokho.